Hallelujah. Ngokuyithoba ngibingelela ubuholi bonke senior bishop namabishop bonke mama bishop ngokulandelana kweyikhulu nabazalwane ngegama lika Jesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thula Izikhova. Thula kunqini. Shaya Izikhova shaya. Ndiza Ezimnqini ndiza. Hallelujah. Sizodumisa uNkulunkulu bazalwane. Sizomnikeza udumo. Akumniki nje ngizokwenza. Ngoba uNkulunkulu uhlala ezidumisweni zabantwana bakhe. Makuthiwa khona lapho uNkulunkulu ehla khona. Mwehla uma ngabe abantwana bakhe umfundisi wami bemdumisa. Ayikho into uNkulunkulu wathi mayedala umuntu wahlulwa into eyi-1 wathi ihlule ukuyidumisa. Wasethi angenza umuntu ngomfanekiso wami. Injongo yakhe ukuthi angidumise. Athi uDavide wonke okuphefumulayo makubonge igama lakhe elingcwele. Ngoba mina nawe siyaphefumula. Mina nawe yabona uma uphefumula uphile emhlabeni. Ngathi kuyaphonga ukuthi idumise uNkulunkulu. Lesilwane mangabe sidla sisuke sidumisa wena ungasibona sisuke senza umsebenzi waso. Ngoba sisuke sidumisa siyaphefumula. Ngoba mina nawe siyaphefumula.
kumele sinikezele uNtulu. Hlale indumizweni zakhe bazalwane. Sizomdumisa uNkulunkulu, sizomnikeza udumo. Athi kukhona abangidumisayo endaweni yaseMpumalanga. Ngizwile ukukhala kwabo. Ngase ngiyehla. Ngase ngiyobeza ukukhala kwabo. Sizothi bayede namhlanje. Nakulo Good Friday ka-2023 iyodwa injongo esilethe kule ndawo, iyodwa into esilethile senior ukuzonikeza yena udumo. Sihambe simnikeze udumo, sikhululekile. Haleluya. Ngoba ngabe umnikeze kahle udumo uyezwa na ukuthi umthwalo uyasuka. Sikhulekela leyo nkonzo bazalwane ukuthi noma sihamba sithi noma sihlukana sithi kodwa udumisekile. Iyodwa umuntu ubaba uNkosi kumele simnikeze udumo. Sizoveza yena. Onyakeni ka-2023 sisendaweni yasemakhazini. Haleluya. Ngiyayithanda ipraise ngoba sonke singamdumisa uNkulunkulu. Njengoba ethu baba wethu uzonikeza ipraise and worship. Sonke siyamdumisa. Wonke umuntu uyampraise uNkulunkulu. Kodwa ihluka la kwi-worship. Haleluya. I-worship ngazathi iyahluka, singamdumisa sonke. Kodwa i-worship idinga wena. Uthi baba ngize kuwe. Ngazathi i-worship idinga wena. Uthi baba ngiyaziletha. Ngiletha uNkulunkulu. Ngiyenzi i-worship. Lethiwa Abraham lithi iBhayibheli uyafika uNkulunkulu. Uthi nikela ngawo uNkulunkulu wakho. Thatha indodana yakho. Phela uma uthatha indodana uyithatha wena. Njengoba ubona mina ubona uMabaso. Haleluya. Ngamanye amagama uyasuka uyanyuka nayo entabeni uyodumisa uNkulunkulu. Kuyavela ukuthi lapha akusadingeka indumiso, sekudingeka i-worship. Mangabe sekuza kwi-worship ngazathi kufuneka wena. Uthi baba lapha engikhona ngiletha uqobo lwami. Umnikeza udumo athi ohlabelelayo obhala kahle kwisambula athi ngishiye ingelosi ezulwini ziyakudumisa. Amakherubhi namaserafi athi akekho ofana nawe. Athi mayeshona lena, athi mayebuya ambone sengasiye noNkulunkulu. Athi hayi ngimgcine njena noNkulunkulu. Kwangathi useshintshile manje, usenjena. Amathi ingelosi zithi ubayede. Zithi akekho ofana nawe. Sizothatha leli thuba bazalwane. Noma ngabe inhliziyo yakho ayivumi, ngiyavuma ukuthi ushiye izinto ekhaya, ngiyavuma ukuthi uneyinkinga, ngiyavuma ukuthi uthwele. Kodwa ngathi ungathatha le thuba, ngiyancenga sihlobo sami sizomnikeza udumo. Uma ngabe simnikeza udumo asikhulekela abantu abagulayo, asikhulekela abantu, haleluya, asikhulekela abanye abantu abaseyinkingeni, asikhulekela imindeni yethu. Kodwa sizobonga yena. Haleluya. Njengoba kuthiwa praise and worship, sizodumisa yena. Awuke ubeke pha eceleni inkinga zakho, kodwa uphakamise isandla. Uthi baba akekho ofana nawe. Sizofunda incwadi yezenzo bazalwane. Bese ngiyaqhela izenzo 16 sizofunda uverse 25. Bonge uJehova phefumulo, bonge uJehova, bonge uJehova phefumulo. Yezenzo esahluko 16 sofunda 25. Isihloko sithi ukuphenduka komgcini isiboshwa. Kepha phakathi kobusuku oPawulu noSila bekhuleka bamdumisa. Benze njani bazalwane? Bamdumisa uNkulunkulu ngamahumbo. Iziboshwa zabezwa. Kwavela ngokuzuma ukuzamazama komhlaba okukhulu. Kwaze kwazanyazanyiswa izisekelo zetilongo. Kwavuleka khona lapho iminyango yonke. Kwathukuluka nezibopho sabo bonke. Haleluya. Lithi iBhayibheli babeshayiwe la mangabe iqala kahle, babeshayiwe oSila noPawula ngoba babeshumayela ivangeli likaKristu. Haleluya. Lithi iBhayibheli bayabathatha babafake ejele. Haleluya. Bebashayile benjalo
bayabathatha ngazathi ngiyababona benemvimbo. Haleluya. Imizimba yabo igazi iphuma igazi emzimbeni. Bayabathatha babafake ejele, futhi ababafake ejele lokuqala ngathi babafake ejele lesithathu, ngoba labantu babevukela istate. Kwathiwa ngekho umuntu oyokhonza noma oyobiza igama likaJesu kule ndawo. Haleluya. Babebathatha bebafake ejele. Lithi iBhayibheli bayangena ejele, bayavuma ukuthi sifakele ejele, kodwa ekunokuthi benze ezinye izinto bayahlala bayamdumisa, bamnikeza udumo uNkulunkulu. Ngathi ngiyambona uPawulu ethi wena wehlukile, awulinganiswa izimba, ugcwele igazi. Haleluya. Lithi iBhayibheli babeshayiwe benemvimbo. Ngathi ngiyambona uPawulu ethi wena uhlukile, awulinganiswa nalutho. Athi uSilas hayi mhlawumbe awukasho lutho, uyingcwele loNkulunkulu esimkhonzayo, akekho ofana nawe. Athi omunye ubayede, uweyede wena wedwa. Athi omunye glory. Haleluya. Ngibonge uJehova phezulu wami. Lithi iBhayibheli kwanyakaza iminyango yejele. Haleluya. Ayinyakaziswa ezinye izinto, yanyakaziswa indumiso. Yazi bazalwane, indumiso iyanyakaziswa. Kunezinto esizonyakazisa sizondumisa noma ngabe uSathane umile. Lithi iBhayibheli kwanyakaza iminyango yetilongo, kwavuleka iminyango. Lithi iBhayibheli kwavuleka iminyango, yayingavulwa yikhiye, ngoba ukuba babephethe ikhiye mhlawumbe babezobona ukuthi hayi kusho ukuthi lo Nkulunkulu akanalo iqiniso. Lithi iBhayibheli bamnikeza indumiso, kwanyakaza ijele, kwaba khona ukunyakaza. Bazalwane, ungayithatheli phansi indumiso. Sisazomdumisa ngathi singathatha inhliziyo zethu zonke, sithi akekho ofana naye, sithi akekho njengaye. Kunezinto ezizonyakaza, kunezinto esizonyakazisa ngendumiso. Lithi iBhayibheli bamdumisa uNkulunkulu, bathi akekho ofana nawe. Emva kwalokho lithi iBhayibheli kwenzeka isimanga. Asenzeke isimanga masingamdumisi. Haleluya. Asenzeke isimanga masingamdumisi. Ngegama lakho Jesu, ngegama lakho Jesu, ukungaphansi ngegama lakho Jesu.
Sibongile baba wethu. Bayethe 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 bayethe. Bayethe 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 bayethe. Bayethe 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 bayethe. Uyakhasela wena wethu.